Isintu sibaluleke kakhulu ngoba kuze kube khona isintu nje angisho sabantu. Umuntu ngabantu ngoba uzalwe abantu. Labo bantu abanezibongo ezimbili, isibongo sikamama, isibongo sikababa, kuphinde futhi nabo futhi bezalwa abantu. Ingakho-ke kuthiwa-ke sabantu sesisonke, and ingakho kubalulekile ukulandela isintu. Ingakho uma kuthiwa umuntu mesegula kakhulu kuthiwa baphi abakubo noma iy'hlobo, noma umuntu meseshonile kuthiwa kudingeka abantu bakubo bezolanda umzimba. Noma sekungalena-ke still labo bantu abasuki ukuba abantu bekithi, abasuki ukuba abantu begazi. Ingakho-ke kufanele-ke silandele amasiko, silandele nesintu ngoba ilabo bantu futhi abambatha kuthina, ilaba bantu futhi abasilekelelayo empilweni ekutheni impilo yethu ihamba kanjani. Njengoba bengike ngasho ukuthi ba-ama-directors empilo yethu, ibona abasikhombisa indlela. Ingakho kufanele sibahlambulule, sibageze, sibacelele ukuthi bathethelelwe amacala abo ukuze sizohamba kahle endleleni. Uma ungabheka-ke ngesikhathi sikolonayizwa kwakwaziwa vele ukuthi isintu sethu sihamba kanjani, sikholelwa kukuphi, sifunda kanjani, siphila kanjani njengoba siphila nje la emhlabeni. Kwabhekwa ukuthi sidlani ukuze bezokwazi ukwenza amabhizinisi ekutheni sithenge-ke lezi zinto abazidayisayo. Uma ungabheka-ke ezilwaneni zizonke kwathiwa singahlabi impela. Uma usubabheka-ke la bantu abangahlabi, abathi akuhlatshwe emakhaya kodwa bayayidla inyama. So uyazibuza ukuthi ayihlatshiwe yini leyo nyama abayidlayo. Uma uzobheka futhi ekhaya nje endlini, uma usuzobabuza kahle noma ubabhekisisa kahle, bayahlala yini namagokorosha abawabulali, bayahlala yini namagundane abawabulali, bayahlala yini nenyoka endlini, njengoba bengafuni nje ukuthi kubulawe izilwane. Abayifuni kakhulu into eyayimsamo nento esondelene nomsamu ngoba bafuna ukukhonektha nabantu bakubo abangasekho, abanalo ulwazi and bakuthatha sengazuthi bayazi kahle ukuthi why benga-connect nabantu bakubo. Babona kuwukuhlakanipha futhi lokho ukuthi-ke abahlabi baya-disconnect-a nabantu bakubo abangasekho. Baphila ngoNkulunkulu. Babone ukuthi uNkulunkulu uyena yedwa olawula iy'mpilo zabo. uNkulunkulu uyena yedwa owenza impilo yabo ibe right. Bayakhohlwa ukuthi-ke kunabantu kunezingelosi. Bayakhohlwa ukuthi-ke lezo zingelosi zingobani njengoba bebiza oGabriyeli, bebiza abantu abangabazi. Kufanele ngabe babize abantu bakubo babaxhumanise noNkulunkulu. Mebese kungahlatshwi-ke uzobheka-ke ukuthi iy'lwane zonke-ke bafika sizidla la. Bafika bazishintsha, bazi-process-a zaba opholoni, zaba amasoseji, zaba yinto ey'ningi, iy'nkomo, iy'ngulube, iy'klabhu. Zonke nje iy'lwane kanye ney'nkukhu bazi-process-a zonke baze bezodayisa mese siyathenga. Bayishiya imbuzi, ungazibuza-ke ukuthi bayishiyelani imbuzi yona yodwa ukuthi ingenziwa opholoni ngoba iyinyama nayo. Bayishiyelani ukuthi bangayenzi amasoseji ngoba inyama nayo. Bashiyelani ukuthi ingadayisi inyama yembuzi qobo ey'tolo zabo. Kuwukuthi kushuthi kwakuhlonipha kakhulu lokho, kwakuwukusishiya ngoba uma ungabheka kahle ukuthi imbuzi nathi singabantu si-connected kakhulu nayo. Kushuthi imbuzi ithina, thina siyimbuzi ngoba iyona esisulela amacala emndeni, iyona esixhumanisa nabantu abangale, iyona eyaba umhlatshelo kahle kahle. Njengoba sekuthiwa umhlatshelo akufanelanga ube khona, indodana kaNkulunkulu eyaphenduka yaba umhlatshelo. Kwayekwa iy'mbuzi, kwayekwa izimvu ukuthi zibe umhlatshelo, kodwa bayishiya yona ukuthi bangayi-process-i ekutheni ibe inyama, ukuthi bangayi-process-i ibe upholoni. So abantu abadayisa iy'mbuzi, abafuyile iy'mbuzi, abake basize basi-process-ele iy'mbuzi, sike sizwe upholoni bey'mbuzi, sike sizwe amasoseji ey'mbuzi. Mhlampe khona okungambuleleka kuthina, khona okungenzeka ey'mpilweni zethu
if imbuzi mhlampe-ke ingakwazi ukuthi idayise ibe inyama, kungaze kufike my friend basidayisele. Mhlampe mekungathiwa kunenyama, ngoba ngangamuzwa omunye ubaba ethi wayosa ebaleni kwazithola iy'mpendulo. Mhlampe nathi besingake siyishise nje inyama yembuzi, besingake mhlampe nathi siyipheke, siyenze idombolo siyibeke emsamo. Khona mhlampe la kungaqaqeka khona, mhlampe khona la kungavuleka khona ey'mpilweni zethu. Nalaba abathi abahlabe emakhaya angavunyelwa ukuthi bahlabe, mhlampe mebengase bayithenge leyo mbuzi bayibeke nje emsamo wasekamareni labo, mhlampe khona la kungaqaqeka khona ey'mpilweni zabo. Abake basisize-ke abantu bey'mbuzi, ngoba mawubheka kahle kahle iyona yashiya, bayishiya nje ey'nyameni zizonke kodwa sibe siyidla. Futhi ingakwazi ukuthi i-process-e njengoba iyinyama nje emnandi efana nazo zonke iy'nyama.